COVID-19 imaya lockdown uyelele mama awa uyelele mama sanmalani molweni yapshe tumelangi sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabushengu dumelang sanibingelela futhi sanamukela izinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje sibonga kakhulu konke ukugcina subscribe siyacela ukuthi noma ucindezele khonza bokuqala ukuthola ama video mangabe siwaposta siyabonga hey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka njengoba nje kwivideo edlule kwezinto ziyenzeka sake sakhuluma sasho sathi igcoma elisha lithe lizokhiqiza umkhiqizo oyi-hand sanitizer lapho khona sathi mhlambe ngaba yi-April Fool's Day joke nje ngoba vele wayikhipha kusanda ngishawo April kwakuzi-1 April ngicabanga mhlambe kuseyi-joke kodwa-ke namhla sinesiqinisekisiwe ukuthi akunjalo igcoma elisha ngempela umkhiqizo ukhona uyaphuma lali wethu lekhona lisho kanjena-ke kwivideo COVID-19 imaya lockdown uyelele mama awa uyelele mama hlala lapho khona sihlobo sami ugcobe isanitizer uhlambe izandla hlala lapho khona sihlobo sami ugcobe isanitizer uhlambe izandla awuhlala lapho khona sihlobo sami ugcobe isanitizer uhlambe izandla awuhlala lapho khona sihlobo sami ugcobe isanitizer ya kunjalo-ke kushuthi empeleni qinisekisiwe manje ukuthi igcoma elisha lizokhiqiza i-hand sanitizer yebo siyabonga kakhulu igcoma elisha siyabona umculo nobuyeni begcoma elisha siyabonga kakhulu singayilindela-ke ukuthi vele nje iqhamuke i-hand sanitizer bese ngalidobela into lesibili njengoba sonke-ke sazi ukuthi kumiswe konke ukusebenza ezweni lapho kuthinta khona ukuthi abanye bayeke nokusebenza ngoba kade vele kuthiwa kumiswa yonke into kwamiswa umsebenzi thizeni kwamiswa konke kwathiwa sihlale endlini phecelezi i-lockdown kwathiwa sihlale endlini singaphumi ngaphandle siphuma ngabe kuphela kukhona kumqoka kumele sikwenze noma kumele sikuthenge ngaphandle okuthinta khona ukudla nezinto kanjalo nje ithinta impilo kodwa awu nangempela-ke nje futhi abaculi bomaskandi bake bayikhipha ingoma ethinta lokho-ke ukubala kubo uDriver Zimnike, uKhuzani, uNgiga, abafana bamgqumeni kanye no-Ali Mgube labakhiphe khona ingoma ethi iCorona wase kuba Imfeza Emnyama futhi nayo yakhipha ingoma yayithi Lockdown. Imfeza Emnyama-ke unayishaya ngathi sa-hip hop 21 days nje mhlawumbe nizokhumbula nonke-ke yakhipha ingoma enjalo Imfeza Emnyama yayikade ibikela abantu ukuthi abahlale endlini nabo futhi konke nje lokho kwenzeka-ke nayo ingoma mhlawumbe enimanje nisayikhumbule ekaKhuzani noDriver Zimnike ukuthi ayithini yayisho kanjena yebo-ke nizwile ingoma imnandi kakhulu nje futhi ishayo le ngoma leyo nawe izwele mawuthi ungayizwa uthole mhlampe usearch khona la ku-YouTube ukuthi uyizwe ukuthi thini masipheleleyo kodwa uKhuzani ngomhla ka-7 ku-on April ntambama nje wabe sewaposta isithombe kulesi sithombe lesi umubuka kahle kukhona abaculi ufaka kubo uDlubheke kanye noFalabo Khuzwayo kulesi thombe kuvela bephethe ibhodlela bephuza kusho ukuthi bebephuza ngikwazi ukuqinisekisa lokho kodwa khona kuvela ibhodlela lotshwala ngeglasi bese-ke kuba ukuthi wabhala ku-caption yakhe esithombeni wabhala ukuthi namhlanje bengivakashela izinsizo zakwaNgqulu kumnandi kunjeya lokhu kusho ukuthi izinsizo zakwaNgqulu zivakashe kuphi zivakashe eNkandla sho bavakashe eNkandla basuke kwaNgqulu kusenquthu ngathi ukhumbula kahle sho basuke enquthu baya eNkandla abantu base bayatheleka-ke bemthelekela kuyo leyo post leyo kuma-comments bakhuluma abantu bathi yeyi kanti injani lockdown le lockdown injani nikhulula abaculi mhlawumbe noma ikhulula ama-celebrity ithi wona engahambi bese kuba ukuthi abantu abayithi-ke nje nabanormali bengakwazi ukuphuma ngaphandle lapha nje bekhuluma khona bemthelekela bekhuluma bebaningi nje bekhuluma into ey'ningi mayelana nesenzo esabasenzile sokuthi bevakashelana kube nje kanjalo bakhuluma wase uKhuzani sekhetha ukuthi nje eyidedise iphuzi ngoba abantu bebesebethe bhu
khona. Ya, wasekhetha ukuthi ededise-ke ipost uKhuzani wayidelete. Kuthe uma edelete ipost uKhuzani wasefaka esinye isithombe seceleni nje ehlalele phansi. Kodwa-ke bese sekusemva kwesikhathi-ke lokho ngoba abantu bese besithathile isithombe bese kulate besishiye isikhathi. Bese late ngoba besithathiwe isithombe abantu basifaka le ko-Twitter lapho bese sinyazisa khona abantu. Sebekhuluma bonke abantu bekhuluma ngegama laKhuzani ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi abaculi bededelwe bona. Kwenziwa kanjani ukuthi ezweni lilonke nje ama-celebrity nededelwe ukuthi ehambe evakashelane nokuthi futhi ephula imithetho le ebekelwe abantu abaningi ukuthi inganyakazi muntu. Ku-Twitter ize yaba nje uKhuzani, igama likaKhuzani nje liyilo lize langena phakathi kwi-top 10 trending list lapho khona okuvela khona abantu abatrendayo noma amagama atrendayo. Khuzani ungenile phakathi kwabatrendayo ngoba kanjalo. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi. Share uvo lwakho ku-comment section bese kuba ukuthi-ke uyasho ukuthi ucabangani ngodaba lwethu namhlanje nokuthi futhi ngempela ngabe iyabavuna nabaculi le lockdown ekhona noma mhlawumbe khona abavezelayo noma ivele ivuna bona abaculi le lockdown esikuyona. Bese usho ukuthi ubona ngalo daba lolo bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.